mhlawumbe yalinga kodwa siyakholwa. Hallelujah. Glory to Jesus. Noma ngikuhlukumeza ungishaya kodwa into engiyaziyo ngiyakholwa. Ukhetha ungathatha yonke into ekhona kodwa mangibambe i-faith. Oh, shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngizamse ukuthi abahlali yamana umntaka asindisiwe okhonjiwe anede kaNkulunkulu. Ungamvala ngapho uNkulunkulu amvulele ngapho. Hallelujah. Ungamfaka emgodini aphumelele esemgodini ngoba lento inamandla. Hallelujah. Hallelujah. Akhuphe ukukholwa wakho manje. uNkulunkulu athi ukukholwa wakho manje. uNkulunkulu abuyisa amandla okholo empilweni yakho. Hallelujah. Sizokwakha iqhaga. Sabantu abazoda sihlehle. Asihlehle noma sabumo Goliath. Bemi 40 days and 40 nights. Nasi isiqhaga simile phambi kwakho. Kodwa sibuka meso lekholwa. Uthi wena unamandla wena. Noma ungama phambi kwami wendaba. Yamaze ngapha naye. Athi David amaphula masiphange phele. Uyamfilisti wakuphula. Jesus. Hallelujah. Bese thatha inamandla. Athwala uzakimi ngenkula nangomkhonto kodwa mina ngiza ngegama likaJehova. Hallelujah. Omase nakholwa. Singasho kule ndaba. Indaba kwayona le ukuthi uqoma usathanda. Indaba le. Jesus. Noma ususindisiwe usenkonzweni usaganga phakathi. Indaba kufanele ngufwe. Hey Jesus. Abanye baliphatha iBhayibheli kodwa ebusuku benza enye into. Ume phambi kwabantu kunabantu abakwazi ukusithatha basifake ezulwini kodwa bona basale ngaphandle. Abanye bakude batalented abantu eminyango. People are so gifted. They can do things esingakwenza wena ubona uNkulunkulu kodwa bona bengamboni. Iyaphila lento bazalwane. Angazi ukuthi kulezi insuku yiliphi leli vangeli kanti. Thina sathola enye into. I'm sorry to say so. Engazi ukuthi namhlanje ayisakwenzi. Kanti abantu balesi sikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Uma thina sihlatshwa ivangeli, sihlatshwa izwe ngoba izwe fanele lihlabe inhliziyo. Ngoba uma ngabe lingayihlabini inhliziyo uphakathi esontweni kulula ukuqhubeka nezinto ungahlatshiwe ngoba usesontweni. Ungena esontweni ungangenwe. Abanye baze bayijwayele vele inkonzo. Bajwayele yonke into baqhubeke bengazi ukuthi basindisiwe ngathi abasindiswana. Ngoba kufanele sihlatshwe izwi. Uyabona ukuthi bathi sebehlabekile enhlizweni bathi inkosi siyakwenza njani kwathiwa phendukani. Uma sihlabeka izwi mina la ngihlaba I was doing standard 8 ngashumayela esikoleni kwathiwa uzohlanya negazi lizoya ekhanda. Ngiyaphila namhlanje ngiyaphila. Hallelujah. Ngiyamaza ngihamba naye uyaphila. Akadinge kwalekelelwa loNkulunkulu engimkhonzayo. Unamandla uthatha into ngelutho ayezutho. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. I know ukuthi ngalezo insuku sasithi thina kuhlatshwa ama-round. Kuthiwa ucingo othekeni. Hallelujah. Wafika uJesu.
Hallelujah. Hallelujah. Kwangakabikho namafoni into eziningi ezidumile. I think ngalozo sikhathi kwaseqala kuba khona amafoni ayisigumbaxa. Ovela uphakamisa uvulele ubaba ucela ukhumbula la manje lapha kwauya omongathi uyofona owufike uthi bese kuyasho le Telkom ufuna sikufake kuphi bese kuyangena kucinga kwangokuya kwangena amafoni kwangela lezi igumbaxa leza ngithi za ORX no Motorola kwangena o3310 kwangena oNokia yonke leyo nto sathola ivangeli kungekho ne-sound system kwakushawa nje izandla kuthiwa umbonaphi wena Jesu. liqhubeke ivangeli hayi namhla mangacishe isound sonke asisakhonzi ngoba isound ayikho Jesus. thina kwakushawa izandla kuthiwa umbonaphi wena imbona phakimi esehlansi inhliziyo ayihlansi inhliziyo Jesu ikholwa insizwa ikholwa intombi ingayiqhubi ivangeli Jesus. haleluya iwuthatha ukukholwa haleluya Hallelujah. kwaze kwenzeka enye into ke nokho avele ngathi seniba umuntu okhona nje esikoleni ngegama ngaze ngafeyila sengishumayelela phela mina